Namukele ngani zakwethu, ngiphinde nginibingelele kuyona-ke i-channel lana-ke kuthiwa le ndoda efake umqhele ihlala-ke eThekwini. Ngonyaka odlule yathola-ke intombi lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Intombi-ke le ingeyase Pietermaritzburg. Kuthiwa-ke Saturday intombi-ke imvakashele bazidika-ke ubusuku bonke. Kuthe Sunday intombi-ke yathi ifuna imali eyisamba. Ubafo lo wathi-ke akanayo imali ngaleso sikhathi, kanti-ke intombi izovele-ke idonse umbese imsabise ngawo, yase-ke imphuca ifoni yakhe, ithi ifuna ukubona-ke lapha kwi-app ukuthi-ke akanayo ngempela yini imali. Ubhuti lona-ke ubaleke waya kumakhelwane eyofuna-ke usizo, wafonela amaphoyisa. Ngaleso sikhathi zatholakala-ke into zakhe, kodwa-ke kwatholakala nokuthi-ke leyo ntombazane-ke ikuphi, seyihambe nazo-ke izinto zakhe kanye nayo ifoni. Amaphoyisa-ke kuthiwa akwazile ukumthola-ke nezinto-ke zatholakala, wase-ke yaboshwa usisi lona. Manje indoda lena ithi-ke usisi uyayisabisa-ke, uthi-ke uzovula icala-ke le-rape uma-ke engalisule-ke icala. Lona-ke owesilisa ube eseyofuna-ke usizo kwabaka Reaction Unit South Africa. Umbono wakho ngani zakwethu uyoba olukhulu usizo-ke kuyona-ke i-comment section la ngezansi. Ungakhohlwa ukulike le video, uphinde-ke usubscribe. Siyabonga, danko.